Govela ukudla yedwa phela usayishi. Oh. Why? 30 crown. Indlela ozivasa ngayo ngathi uyazipura qhubeke nini ukudla yabo ngoku isonke ngesivuthiwe ngesilalaufuneka bungazoma wedwa nje hayi uyaxoka besifane sime sisimele sokusuka hayi wena kaloku mna ndiqela usimela because isitovu siyagcina sifike isitovu sigcinile noba singayeki and isitovu noba uye usula mhlawumbi usula yi-5 siyagcina so nanza ndibeke phaa ukuze umntu angapheki phaa esitovini because zigcwele le nto aqhela uyenza kuthi athi inesonke imbiza yakho hayi kodwa ngibona xa buyadinga ukubona ifeni ugqibeleni unyapha athi benimbiza ekuseni singabanga sisi lo bembizi ngisho unxibe lo inside awuyithanda uyiqaphela intsele ngathi lokho eziveza uqola so uyaqaphele not ukuthi sezisho abantu ngicela babone kaze ilo intsende ilo yenziwa yintoni because mna anditsho mna ndifanele nje into entuze kawungakuthandi uqola ube uthanda okay yona ntombi ongabikho nekwazi bebe esikoleni kaloku obvious because are you off day yabo akathanda ukujaja ngelo xesha ke sana uba abanjalo bakade abantu abaziboni bona ndiyafika ndazijonga esipilini kabunetromba ndazijonga kabonike istrabe sana zanceda nezi gloves ke sana
ibhetele yakhe ewe unayo but ayikho yeyi le yala mntana nelibona esikoleni ingathi yeminyaka and ingxaki ngoku sawuzoyibona cause wonke umntu uzobe enxibe ilokhwe ngoku phelile into yonxibe ingathi yeminyaka yakhe yho asa uzopheka nani ngayo iyadika uthi upheke ushatini ngelo base kuyadika nje umpheka ukhari ngelona ngembiza encinci ayingeni yonke into ofuna uyenza so enza ifish hayi ubona ngathi nje uhleli unobuzo wajonga uba betha babuqawule esikoleni ima akanayo kana kwifu hayi jongile heyi wena ndijongile myutha jongile ngoku ndandimane ndidlalisa uba ndiyaphaka ndibona awuye wafika benayo napha ekishini esithi into yobana ndibheke ntontontontonto khona into bendibenayo apha ekishini ukuze uba ndibheke ntoni bendisike mna ke ndiphekile kodwa noba ndibheke ntoni athathe ifowuni ngoku xa ebuya andibhale imeseji batsho upheke ntoni andinanto yokutya ndinophakela ndathi ke mna ukutya okwamewethu so andizokwazi ukutya uba ufuna ukutya thetha nayo owethu akwazi uthetha ukutya kwethu kodwa ke wayothetha nowethu mbone ebuya sifune ndithethele nowethu ndingaphaka watya sonke wayendlini ebantwini bakhe ngoku abuyayo buye nini izolo ebizolo buyile kangacele ke ngoku wabuya wathi into yobana kuphekwe ntoni waxa sithi owethu bepheke negrave nesoseji abantu bapheka apha owethu wathi akhe ndive jezibake watya wathi awupheka kakutshate kanti iyandixaka ke ngoku kanti aba bantu aya kubo wenza njani kanye uzenza umuntu orayithi bani imali into ozoba nemali ngezi dates inoba yiloo nto engafuna uhlala apha ehleli ngakubalekani uba kudala mna ndithi ngathi ndibone wandibaleka apha ngenxa yaloo nto okanye tshomi athi ibamba apha nathi imali yamcomgcini noma kuthiwa ndiyifuna kangakanani ungandiniki bamba apha okanye tshomi ayithenge okanye ayibeke apha kuwo
iqhaga athenge iqhaga because ukuthi mos bayazithathela into zakhe xa ngekhoyo abaya Orooms. So thatha iqhaga athi lokho yakhe le ayifake ukutya ayifake isikutya Yeah. Hayi ndifuna uzibonela andizoya kwandawo ke sana ndifuna ubona kwanam. Yeah. Hi Nonto. Hi guys. Hello, Chaman. What you chat? I was putting that by. Ewe zindaba. Hi guys. Jonga la ndiphazamisa zindaba ke ngoku. Ke ngoku nizothini ke ngoku? Ngoba anikwazi noyithi ukuvima. Sobishini. And then balba uba uzawuhlala eyakuphuma ngo-10. Uyandiyeka nontombi ndihamba nezinto mna ndilandele emva kwakho. Ndilibele naloo nto kaloku mna ngoku. Kuyabanda guys Cape Town. Nithini nina ngaloo nto? Banda down. Sisezigawunini singomagobhosi. Banda down. No. And lulo phambili sana. Lulo phambili. Umntu akayicingi xa ndibuye ekhaya uba ndizotya ntoni. And then iba ngathi thina siyajaja ke ngoku thina. Ewe. Ebe yena ebengazicingelanga. Beka kwabashushu namhlanje? Bandingcolisa sho nabantu ngaxoxa. Yabanda ngoku nje. Nani thetha into yangoku guys nami. Ingaka ndiphumanga namhlanje so andiyazi uba binjani le ngaphandle nandithetha ngento yalapha hayi andigcwele emane ekitchen kodwa ndenza into hayibo ndigcwele phazamisa abapheki okay hayi bananyani otherwise guys niye right hayi andipheki mna guys namhlanje yho dinwe down manje dinwe yintoni andiyazi because nam bendingenzanga nto namhlanje. What happened to my phone? I-screen protect kodwa ke lesi chomi jonga i-screen protect moses andiyazi uba yenze into entoni ke ngoku hayibo nzeke amaqanda hayi nzeke amaqanda wo ke sana It's so cute. Yo guys,
ngikhathele kanjani. Ngikhathele. Lapha nganokuthi yini ngikhathazile because engiyenzile nje ngithanda ayikho. Yabo ngimumbi kanjani? Ngimumbi. Nje ngathi nginabazali. Yabo sonke sinxibe igawuni apha sonke. Banda down. Banda down sana apha. Hey, ushini ngathi uyandiva sana thetha nge. Jonga, ushini ngathi uyandiva thetha ngengqele nje umuntu. Andiyazi esi stofu bazosilungisa nini. Asebenza olesi. Sasebenza olesi. Uathi uphekayo. Wena bawuthapheke rice ngalesi sikhathi. Hayi kahle nontombi. Kulapha ngesifazane manje abantu bazophindile bazosithatha ingane enjani nje mina. Nangu xa umbuka upheka kuphi rice? Futhi ngeke ngisashaya Ngeke vele hayi bona isitofu sala ekhaya. ilezi insipho oyifakile. Sengikule basinqomile. Bezinganani kanti wewenza? Zizile kuze bothuka ngapha. Ubenza kanjani umsebenzi isikole? Ugcina nini wena esikoleni? Angisakuboni uniform. Wena. Ngale yesikole. Usuyaswanya. Indaba engaka? Kodwa ngiyaseka yebo kuna ngijabulile kodwa Manje uzosebenza kwala eCape Town? Oh. Kodwa kongra indaba ezinhle phela lezi. Manje usuqale enye into. Mfethu. Manje ime ngeke uzuyithole like into for like lo nyaka phela since like ubusuyiqalile cause nazi ayinhle kodwa ke wow. Ngasikhohla ke phela masusu nemali. Amazinyo ethu phela buka ngifuna ama braces ungangi. Dulela wena uyangihumeza wena ngangikhohla. Dulela ufuna ukuzizuma. Ngeyiphi mali? Ngalo 1.7 enguthola. Manje NSFAS uzoqhubeka akufandeni. Uzoba right man, indaba ezinhle kodwa ke lezi ke athule indaba ezinhle kakhulu Zona kodwa futhi manje yazi masithujwela abantu mina nje kunzima ukuthi kodwa nje senimele ngiqala abantu abasha. Mele uqine ayikukho kunye nje mele uqine ube positive ungacabangi izinto ezingekho right mele ube positive Guys,
bathi congratulations to your friends osebenza la eCape Town. Wow. Yebo, ngiyaleboga. Why Sisibusi kodwa yini? Sisibusi wami. why Kodwa yini? why kalibu ya boy? Mina ngiyabuwa. Mina ngimsuthu. Sisibusi yakwazi umsuthu. Oye, ngase ngasiduze komsuthu ngempela ke manje ba. Ngithanda abantu. Into ngeke bathi. Ngiyababongela. Uthando kodwa yini neshirt lasesikoleni? Kunini elifake lapho ngikho kunendawo ngokuphelele. Khumbula esikoleni. So guys, kuna nje umshado usheshayo. Ngikhomba. Ngaze ukuthi ngisathi ngishalo wabile. Sembuyele nini? Ngiyangquleka. Uthini bebuyeleni we. Kakhulukazi yami nalo kathando yami nosandana sinto ngathi ngaphume ngathi sekusikaka kodwa sincane kanje. Okay, it's fine. Baba. Ngiyatshela yabona mina ngoba ngitshela ukuthi ngathi indaba yami ngisameza ngabona into engayilani. Manje uzizwa kanjani? Ngithi uzizwa kanjani njengoba like umshiya ke phela yena? Shema uphatheke kabi but uzongivasha. But at least like Cape Town awukho kude. Uyasebenza ebayidentist. Kanti ukuphi ngokubebalisa? Kalau kita manje ngumhlaba. Mina esikhathi sesidwe esisifakela usithi ngasayina ngishuwina. Bonga lokho nje ukuthi babuyele kuwena Basishele into engangithanda. why ukhophula? Manje dikho kuyibeka into engenye. Base bathi yona into ke mina ngiyithanda bekuyenza ngazana. Lele ngiyayithanda. Thina nje sifuna usifaka ama-braces nje mahala amazinyami awa-authorized amazinyami nawo ama-right sobafanele Ibo uyahlanya wena ekhangelelwa ngawo ngomjatha right. ayinonto Mina ekhangelelwa ngawo ngomjatha right. Oh. Thank you HWN. Kalau boleh kerja pun tu. Upheke zingaphi kanontombi? Warna lah. Usuyam-edela bakithi sengiya-understand. Bezwa. Awuphathana njengomshophethu. Anejeli. Manje. Ngiyathi ngiyaphazamisa ngoba ndime apha niyaphila bafethu niyaphila right.
Kazikhuluma ngani game? Angikhulumi ngaluzo. Uyabukela nje. Nami yazi ngiyakuthanda lokho vele ngibabuke nje mina vele ngibuzwa nje. Yazi ngempela ukuthi le nto izinto efanele best friend yami nayo. Ngifele ngiyibone ngisho ubani kancane. Ngithela lapho mina yazi nyama kufanele bengibhekela ngayo. Ufana. Aboma ingo. Athi khona into wrong ngamazinyaweni. Unali show off. Unali show off. Hayi unali show off kwami. Yona lihle. Mina wami afana nabasinokhazi wami nje soba. Phambili into stop. Mabi njawa. Ngathi nawa mama. Ma inkinga ukuma kwawo ane aya kanje kanjalo. Akho luthe phambili wena nje. Ke kushe kubele kusenza kodwa ngithola kangaka. Subane enga issues ngokutya nontombi. When the water's so blue, so blue. Lenze umsebenzi ke. Ngifakele ke. So blue. Ngifakele oil. When the water's so blue, so blue. Ngaka andizokwazi ukuva xa ndi-accepta i-request yakho because iyangxola apha kitchen. So Sio what's true. So basically, when you fight yourself, I we got this, we got that. Sengikukile sakwazi ushaya ivoshi. Asaphashana. Then wena Asaphashana. Anything else in the challenge? Ithini ifoni yakho nontombi? Bali one. Bhala njalo. Abathi sithombe ezihle. Ngiyabona ke. lele phone yasala. Bacha ivelile. Wena abantu bayashuka esibukile. Hayi mina ngasiphela uyaphansi. Thank you. Siyabonga. Awubonga Dolinga ninjani singabonga. Ngibale kuhlangene. Khona into futhi ezihle engiyithandayo. Lena Hayi akwazi ukwenza ama-challenges. lena Ama-challenges Yena uzokhaphula selini angakapho. fashion yafuna ke la. Kada lo kuleke.
Ayingenzeka. Unetalente maswele. Into endikoze ujayiva. Wazokana. Awutshela. Let's walk in the match. On the floor. I will access to Ifaka bakwenze njani ke le part? Kwenza njani basebenze njani na? Awuyazi amasizwe ngengoma nje. Man, awuyazi le challenge ngasibona nje. Ala ngasazohlala ke. Yabona indlela engijonga nale andiyazi. Ayifakani oil. Zange nje ndayifaka oil emnakeni.
Don't you motivate to get it? You want me to have seen this in your mouth to make them pass come on. When it was who and can need that one. When I was the exercise. Oh, yeah, you got to raise I want to get that done. You have to see a happy to come and get a same heart. Come with the pass. I can't catch you. I don't This is yours, man. And it was right. Guys. Hi. Don't bulani. Here's the lady. So we have to pay them costs. Hey,
Just for control. Yeah, it's not like it's a push phone circuit. Okay. I'll send to the roof. I said, Banola? Yo? Katalo Aibo. What's the salon salon again? Yeah, multitask. Oh, man. That's like you shining high. Ay, buwan yung seka ka. Thank you for the rose. Oh, mfana. Thank you for the harmony. My God, how can you bang a season? And take him. And pick him. It's not veil, yes. Band shake, band shake. Uyishise macaroni lapha. Ayishile nenyama lesaro. Saro. The one in good. No. It's a pal. I was like, in a day, I was also we put in salon. Say, not pay salon. It's a good one. Ay, abanga sengiyabuza nami ukuthi ngempela ndaba yakho. Izame ngisho figure out sana. Uthi there's something about you I can't figure out. Umshaya titi. Oh, akazazi ukuthi uzizwa kanjani. Maye kubona ola. Indunia kukusimakade kade basigudla. Angisuse nje. Kade basigudla. You tell me play chicken? Yes, baby. Surprise. They are surprise. Oh, it's on the cool ngitshele. In the sikhumba iyancika mfethu. Kaya usiqalise. Uthi hayibo kusho usiqina. Ngeke nje mina ngiyenze ukuhamba njani. Uyenze manje. Ngizothuka utshela. Yo. Azinhlambi moyeni. Angiyenza ngempela Ngashayana asifona kude nawe. Ifuna ndo? Funa ubona konke lapha live yami bayabhala la nto ya 18 and above.
Kodwa niyisetile man for ba na 20 man 25 na 25 kahle lihle kahle hayibo ngawutho umthwango mina thwango oh so great hayibo hayi wena uzokubandisha uthini manje ngiyakutshela ke mina ayikho into eshoyo wena hey hayibo abantu ave ningafuni ukukhola ukuthi umuntu omdala kunani hawu ave ningafuni nje ukukhola ukuthi ngimdala kunani shembe awushembe nyazile ukudala ngaphambi lo yana ke usesuna 20 ngqo uyabona na 25 guys amaxhosa engavuka ngawo and igcwele wona ke ngicela amaxhosa la gcwele zethu nabazulu khona amaxhosa namazulu oh batho manje uzobabona kanjani abantu ukuthi abantu umuntu ofuna umshado kusheshayo afaka amalobolo ku-Capitec wena hayi banginendaba mina ngihlale anginendaba mina umshado sazi ukuthi ukuphi lokho ngikhamselanga nyaka umshado wami ula kulayo abantu abantwana bamula awengani la ngithini nina ngalonto guys cela yebo bathi ngaku-Apollo usuka pha erumini uyothini utsho abantu ba Kutsho ulokudala asenathi asenathi no-owethu beyothini beyothini ukuthi uApollo usuka pha erumini bezobizana uthi ndiyabizwa nawe uyatsaleka awuncume ke ndiyazibona awuncume nontombi but wena lisilanda ukubani bakwenje bayathanda uvula icango phaya nerumini bona fakela amabhadolo siyavuma na kodwa uzijongile and uzibhekile awufundesisa xa bezami kade gudla What is the fast? uyadika What is the fast? ke sani Kumele zibe njani zibe slow. Uthanda mayimincile kanje? Esho, uthanda mazisa? Yeah. Nani slim. Ungenza sekhayela. Mina ngisho mazu live. Nje ngivele nje ngingene. Wayi uotha, wena wayi uotha. Oh lesibili ne. Ngaze ngabona isithombe ukuthi wena. Serious, ngangalazi nje ngaze uthulile mina ndaba othandiweyo. Othandwayo. lo othandiweyo ayigetsana Othandwayo. Yathanda. Magama lakho vele nje liyakulethela. Basela manje sebenza thandeke ya amazame. kodwa usebenzisa wena Umsebenzi lide mos. lo muntu omdala kodwa Yabo? Thande lokho kwecebe ngempela ukuthi ngithande kodwa vele ngangingathi ugogo ozala ugogo wami. Because nje hayi umatha thandeka awubonile hayi thande hayi sayi lo mama shisima wakho vele bengasanalo igama mama washo mama ngiyalifuna igama thatha nendawo mbizeni igama mama wathi wendi waqeda nje wayengalifuna igama elinemeaning lokuthiwa uchazane because mama wayemncane uthola emncane na-16 wakathi wangimithe na-16 and ugeli bamshaya ngey'khathi zabo-December so wena uzalwe ngilani ngaSeptember shuthi bangijabula nje ngo-December and ngiyasola ungunyuye wo-Christmas kanti bemthola
Guys, imina manje ukuthi kulayo mzansi. Alifuni vela. Zoveza nje. Poppy act. Wayenza leyo nto. Mana guys, khona lengane ngifuna ukuyishaya nje la. Unyanisile nyani ubegqobo. Ugqobo. Ngicabanga ukuthi lengane ngifuna ukuyigqaqaza. Hayi. Bengicabanga ukuthi yena khona ingane ebengicabanga ngifuna ukuyigqaqaza la, bengicabanga ukuthi ikhona lapha. Balon. Wala Lo uzomtshela. Lo uyamvikela. Mina ngibambe wena ngale rompa wena. No man, sengicabanga ngizokubhanqa nawo lo nje. iplongana. Awuzilethe la. Hayi uzomvikela. Ngifuna ukumlinda, yabona sekubhala. Ya, ngishaya Uzofuma abo HWN. Angizongena. Kodwa igate lilodwa. Ufuxolo suka abuyele. Uyazani wena ungazi kahle mase ngidinga umuntu kahle ngempama mina. Ubani phela lo? Ngihamba nje impama yodwa bani mabathi. Hey, uthi ufuna ungenza masizwide lapho ngwakazwide. Yadla lisho wena. Yiba uma sizwide ngizokuphatha kahle. Ngizokuphatha kahle. Where sweet. Umkhaja sebukhosini ngiyakutshela lapha Mina ngowakabhungani. umthondo wesu. Mina ngowakabhungani. Hayi de. Ngowakabhungani. Hey. Ngiyakutshela. Nama. Ngiyakutshela. Nama. Ngiyakutshela. No, send the right. Yeah, mama, yolanda okwenza uzoshuna ke manje. Sazoqala uathi, yabo athi. Ngishiya. Hayi nawe kunini lapho uyaxotha namhlanje athi Uthena ukumthanga kulo. Hi all, you order ngale bandi gule ngiphathwe yifu. Kodwa ufuna ice cream? Hey, hayi nontombi. Uthi uyagula kodwa ufuna ice cream. Soup egg. Undecided. Unindli lapha. Hayi nami kunindli lapha jo. Kunini? Yo ha. Kunini? Wenza. Yo, intombazane indibambe ngoqhoqhoqho wathi ndiza kitchen. But still indli lapha. Nje kothela. Oko. Nesi sonke. Uyayazi la. Nesi. Ayizokwazi Angazi umzawami uvuleni lapha kunuka induna endala. Angazi laseFreda la. Kunuka nje ingomozi endala. Ko manje Erumini lami. yo. Lesibetheni na. Angazi yini afika yenza lapha angazi kuwa vulani konke evula. Urumzawethu. Manje noma sani. Hayi uyimeleke leyo ukuthi kunuka yona mkhaya. Sabathe ngizama ukuziba hayi uyimele. uzoboshwa wena.
athi utsho loo nto kuphambi kwabantu abayi-100 bayamfa abazwanga Bayamva. amazwi athi sengisho ukuthi like imomozi inephunga layo nje uphuma emanzini awuyiyeke lelo gama kithi ngaze ngixoshwe kule live ngoba phela sengithola ama-strike out 2 already engingakwazi nokuthi awari bayayazi nje atheni ya awamazi magama ya samanje umza angazi wenze njani laphana kodwa nje thola ukuthi urumzekile manje la awusamangimiliki yami angifihli ngizomtshela ukuthi urumza ngiyificile kanti awumtshela ngenkathi uphuma lapha akekho ngizomtshela ukuthi urumza kuvuleki lapho nuka into nje ngimuntu esifazane engagezile awazi wayihloniphisa-ke bo kahle yabona ngisho sure kahle manje uthi athi akavazanga for days usile kodwa wena athi khawuze ne-comeback caba kaloku yena uluka yona xa ingavasi 3 days Hi Trust. Did you go to Travis Scott concert? No. How was it though? Hey. Hayi sishile kaloku uhambe u-5 hours xeleni ufecela ngiphana amandla okubhaka leyo mpahla guys iyathanda ukushisa wena leli awuyihoyi imbiza yabanyelelwa nontombi kanti ihlale phaa kulaa sofa ungahambi bazongibulelelani ngoba xa ubuya erumini buya after 3 hours ngeke uzibulele kabuwashimosi uyazibulala wena Kadika ewe mele ndikuxelele inyani waye waxakeka makumele simele umyane lapho ifuna usho bezodideka bantwana bazosibulala ngoba bazibulala into endimanganga umuntu washo imomosi ayekuzibulela hayi kodwa nawe athi bazozibulala ngenxa bayuthe abafuna ukwasha imomosi hayi abafuna ukwasha imomosi kumele bazibulale okay okay good angibabhulishi mina ngiyabatshela kahle ngendlela erayisi naba mina zithi mngani ngizwa phela manje asalungile sesikoleni ngangitshelana ngangile ngane yasathane ngitshelana awukakalambi wena kodwa ngangitshelana kahle ngangibizela wedwa egcina ngangitshela phambi kwabantu kodwa yabona into eyineyile yabona ngiyayibona imomosi yabona ikhwapha hayi ikhwapha liyakwazi ubekezeleka hayi ngeke ikhwapha lingcono ingangcono nekhwapha likhumba phansi ngenza jizi ayinto enzima kakhulu umlomo kodwa yo uzokhuluma umlomo-ke yazimbele kuyakubalekeleka hayi kuyabaleka thula yabona imomosi ebekuthi lowo muntu uyathanda lokukhulumula ayivamile yazi abantu abanye kwakujwayele mina nje eyi uyimele-ke empaniwe kwakujwayele high school nje kube yilabo bantu futhi nakhona umuntu uma kwisayikile yakhe kube nalelo ayivamanga yabona ikhwapha ikhwapha langicasule thothi umuntu lapho ozonika ekuseni noma egqitha uthi kuthi phaphu ikhwapha likulivali uthi imomozi nekhwapha yinto eyodwa yikaka yonke ayingeke lutho
Lutho. Enzima ayicha mina nga-experience ubuzima bephungalelayo kwimomosi. Uthi cala nigeze please. Yo. And please. Hayi gezani mfethu ngoba phela siyafa manje. Bengibuza ukuthi awukakalambini wena. Yabo ikhopha ngathwanyenisa yabo liphenge ishumi lutho. Ungalula ungathiwa ukuthi iyo. Bese ninifihlile xoleni guys. Ngiyaphenda yokulaza abantu abancenga outside sabalele lapha kwelive. Uzotrenda manje. Hayi abanuka amantombazane asikhuluma amantombazane la. Asikhuluma ngabantu asikhuluma ngawo wonke umuntu. Futhi amakhopha sholo umuntu akakhulu ebafanele futhi la bebhola. Vele. Laba bebhola. Hayi ke hayi. Ngiyazibonga imali. Hayi umngani wami. Angiyazile ukhulumayo. Hayi ngaba ngazi ngimuzwe shenga bengizitshela nangithi awukahle. Kodwa nje abantu abaningi abafana abasholo futhi nje esikoleni phakathi ngabafana abantu amakhapha la ngumfana sikhopha ukantwana ngisayo. Yo bra. Hayi mina asinomngane nami sizwani ke nephapha bezitshela hayi ayikhapha ayi sho seniphasa kabi le ndaba yekhapha kade imele. Kade imele mfana. Ngamani ubone wenza njani awukwazi ukunuka ikhopha ngono nuka imomosi shebe ngamani nuka umtsinsini yabona ikhopha cha. Umtsinsi khona laba ngaba understand guys abavela umtsintsini uvele kodwa ngathi akawuzi umuntu ahambe usuyawuzwa. Hayi leyo Usuyenza thina isilimi. Hayi usuyenza thina ilimi futhi usuka senza ilimi lamanga ngeke umuntu ahlale nje phansi umtsintsini uvele akawuzwa wenza ngamabomu wenza ngoba ngisho ngeke usuke kudelele kathina kahle kahle amabhadoda ngithi phela ifuna khona usupeyile umtsintsini lo ubona kwakho kuphela cha sibelelwe shame Dima sakho mase ngishutha lo mtsintsini lo ngithrendisa bese futhi uyakhuluma futhi bese ngithi into sokathi bese ngithi into sokathi bekuyini ukuveza kwakho ngithi ufuna ukona yabona nje ngcono kodwa uphunga lawo ke ngona mfuthu lo unephapha angifuni ngane phapha hayiza angifuni ngalinyanya follow ngiyalenyanya iphapha down uthando futhi mina ngabantu ngiselilo spices ngithanda izinto lapha abayenza ukudla ungixabisa Athi lo thena ungamele ngluki ikhwapha kunemomosi Blacky ngamani nuka ikhwapha ngcono nuka ikhwapha thana mina ngithanda ngcono kunuke bathini wena uyahlala ayiwena mina dentalot ke musi cha bese ikhwapha ngeke bese ikhwapha li-strong ikhwapha likwenza dizzy masicabanga kahle iphunga lekhwapha lethu uyayibona ngathi ne-acid ngathi kune-acid uyazizwa nje bada yabona ngakuvalela nekhwapha wezwa uphelelwa amandla ngafuna ukudraga kahle nje ngishayisa ngekhwapha umuntu uthi bethu ugezi ekuseni eklasini mayingena cup high school shame hayi ngiyabona leyo experience ekhwapha cha ngifumene hayi iningi welinyezi nje belinwela nje ikhwapha ishile ngachaza ngithini ngamele ngihlale kuzinto vele ngihlale ngichaza lemnyama thuthu ingabe mnyama bepinto noma ibeyileda wema imani hobe manzo strike la ibeyileda ayibeyileda hayi sengabona ukuthi uyadlala lo umnikazi wawo owenza operator la ngabuthi uyadlala awuthi ngithe ungaba yileda yebo uNkulunkulu wami mina usayenza ngiyaqabisa waya
Bafisa waya dimani. Cheo mimi. Yabwa. Apa ke nondombi? Pia ngoba bayifuna nami igubela permanent. So oh. Uzoyilanda masuqedile lapho. Azindinyawo sana. Ngithanda momos ni. Hayi ke nawe ke. Hey iphenuka kakhulu owethu. Ikhwapha nemomosi. Khwapha leyangcola. Lento nditsho bathi ndiyireflect nxaba ntsho lonto yesana. Ingathi bathi ndiyazithethela. Yatsarha bani. Because le nto phakathi kwamathangi nuka xa uthi so amathangi. But ikhwapha nditsho ungalivulanga. Uthi khabot. Imomosi. Yo. Kubetha bani? Lirabise ndasta mntana. Usela imomosi nje. Sinengqondo imomosi. Imomosi. Mimoso. Mimoso sana. Hayi nguWetland azilonda. Hayi ayizondifaka. Hayi ngezanithetha. Mimi uvemna kwento yenu nalomna. Asenathi uzavela yini wa. Ewe kaloku ungalinge. Yo! Angathetha Angayicinga, jonga, angayicinga noyicingo asenathi xa yembona umuntu avela athi Thetha Chomi mani. Thetha. Ulingcwele ngawe. Ekaba nomomosi. asithethi ngamomosi thina. Yam. Eyakhe baqhese delta yakho. Eyakhe namaqhese delta. Imomosi. Imali banegama imomosi. xa boqala ulive namhlanje. Qala imali yo. Imomosi. Yo. Imomza. Imomza yam nje. Yo. Ntomazana. Sesibi. Ngo10 ukutya. Akazi uzophinda. Ndiyashiselwa mna. Andithoma izange ivule namhlanje. Athi. Bivuliwe. Hayi ntombi. Ngabe bivuliwe nje. Awutyeli for 2 ngoku. Ndingakunokusenda ngemomosi. Yo ndisicekela naqala isikolo. Yo. Sana sikole yabona isikole iyaphilisa. Yo. Ngana mna kule ndawo endikuyo. Sikha awuhambe isikolo kaloku wena last person. Very last kaloku wena. Baba nolela ona ngomsandiya uwe. Yo, unandi and the river, unandi si unandi. Unandi uthemba idlela ezikazolanda maqheya sathathu. Yo! Hayi le ntombazana. Andazi nje. Ukaloku wena athana zange wakhe Northlink kaloku wena. Manje ngafika lapha eNorthlink. La ndizina Northlink. Wena waze kapha phethi nomgcana wakho. Wendilambile. Yabathuma. Wena waze kapha phethi nomgcana wakho wena zange wakhe Northlink. Zange ngiza noNorthlink naStena, saziwa imali eStena zeNorthlink. I think ndiyakho. Asoze. Azaballs ezi. No. Azaballs ezi. Hayi bo, kayibanga. Iballs ezi yamani bayizansi. Uthatha ndisapho. Sintenzi nje. Why? Lo mfoti yena upartner yakhe. Hey. Into enizibona ku Facebook. Amasefta. Amasefta. Asoze kaloku sana. Linde ke ngoku. Udo atbenje upenza nomfuno nje mina. Lo handi ufuna. Ngobe mdaka man. Wa command lo. Garage we. Ngoba kumdaka. Ewe. Ufaka uvaswe ngesunlight ke lo. Ngaba bagudlwa nangerhwathiti nangerhwathiti. Siqala nofunda. Yo.
Niqala nini? Ubhala? Yile nto. Test senizigqibeni. Siqubile test ubhala ngoku. Yo. NgoNovember. Ndifuna ukuxoxa ngoku ndihleli nje. Yo. Hayina kumnandi banini. Uyarivayisa thina. Yo. Akho nento ethi manje kuthiwa uqamele ngenqindi kwantsasana. permit yakhe qhamu. Thixo Nisifumane ninzona. ndibe nepemit yam. Athi Thixo ndicela ndifumane ipemit. Behlekiswa yivideo ifoto epost unathi. Ushithi ukhutshwe egroupini ngabantwana. I love akuhlumela. Ndingayikhala. Ngiyamthanda sisi. Umbiba ndiyamthanda. Umbika mnandi. Kodwa umlomo wakhe ngcaki. Ayamazinyo. Ndiyathanda semhlomzi. Angoloku umpostiza. Hey, kuthiwa uposta indora wena. Jome, inqala down. Hayi. Impela delete. Ekseni. Ngitsho bese usubonke. Ungena mna nge nglo moya. Kubalile la ngapha nto. Ndikosi ndo yabafuna yini kumamani. No, it doesn't matter. It does, ke kanti. It doesn't. Nangitsho. Umposta kanje nayizona. Go, ozukhanye. Umfihlela lo. Umthanda down ke lo, don't post. Kaloku Umthanda down. ingxaki asafumani. Hayi ndive indaba ke sana. Singazithethi ke mna ke sana. Dimute. Mute atsho. Mute. Nzima kabi. Bale. Bye guys. Mwah, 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 mwah. Wayifaka